Itim yethu itholakala lapha encwadini kwabaseKorinte bokuqala chapter 3 verse 11. It no other foundation can be laid. It's only Jesus Christ. Asikho esinye sesekelo esibekiweyo ngaphandle kukaJesu Kristu. uJesu yena yedwa oyisesekelo. Asifunde lapha yasiqale ukufunda chapter 10. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 3 verse 10. Isihloko ukwakha phezu kwesisekelo esiyiso. Ngokomusa kaNkulunkulu enguphiweyo, njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo, ngabeka isisekelo, omunye wakha phezu kwaso. Kepha akube yilowo nalowo aqaphele ukuthi wakha kanjani phezu kwaso. Ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo esinguJesu Kristu. Kepha uma umuntu akha phezu kwaleso sisekelo ngegolide, nesiliva, namatshe anenani, nemithi notshani, nenhlanga, umsebenzi walowo nalowo uyakuvela obala. Ngokuba usuku luyakudalula, lokhu kwambulwa ngomlilo, nokuthi umsebenzi walowo nalowo unjani. Umlilo uqobo uyakuvivinya lokho. Uma umsebenzi womuntu awakhileyo kuso umi, uyakwamukela umvuzo. Uma umsebenzi womuntu usha, uyakulahlekelwa yiwo. Kepha yena uqobo uyakusindiswa. Nokho kube kungathi uphuma emlilweni. Anazi yini ukuthi niyithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na? Uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakumchitha yena. Ngokuba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele, niyilo-ke nina. Makungabikho ozikhohlisayo uma umuntu phakathi kwenu othi uhlakaniphile kulesi sikhathi, akabe yisiwula ukuze ahlakaniphe. Ngokuba ukuhlakanipha kwalelizwe kungubuwula kuNkulunkulu. Ngokuba kulotshiwe ukuthi ubamba abahlakaniphileyo ebuqilini babo. Nokuthi inkosi yazazi izidlo zabahlakaniphileyo ukuthi ziyize. Ngakho-ke akungabikho ozibongayo ngabantu, ngokuba konke kungokwenu. Noma uPawuli, noma u-Apolo, noma uKefasi, noma izwe, noma ukuphila, noma ukufa, noma okukhona, noma okuza kuba khona, konke kungokwenu. Nina-ke ningabaka Kristu, uKristu ungokaNkulunkulu. Yesu lenkosi magcwelise, amen. Singahlala phansi bazalwane. La izwi lenkosi likhuluma ngesesekelo. Isesekelo esinguJesu Kristu. Lithi-ke kuyadependa ukuthi umuntu wakha kanjani kulesi sekelo. Ngoba indlela owakhe ngayo phezu kwalesi sekelo ekugcineni izothestwa. Yeshobala bazalwane. Indlela owakhe ngayo phezu kwalesi sekelo izothestwa. So ngamanye amazwi, uma sakha kahle kulesi sekelo esinguJesu Kristu, amandla kaJesu Kristu ayakwazi ukuselekelela thina la singafinyeleli khona, ngoba sakhe kahle phezu kwesesekelo. Bakhona abantu abamsebela phezulu. Sengizothi le conference namhlanje sesidina
Master Jesus. Oh, yes, Lord. Set me.
Sisele simo Jesu, owasona siphelele, siphelele isezelo, siphelele isezelo, ohamba nosoyeka, wakati
siyavuselela ngoba singuNkulunkulu uqobo lwaso. Isidlo senkosi siyavuselela siwuNkulunkulu uqobo lwaso. Athi Jesu lesi simo esezulwini siwuNkulunkulu uqobo lwaso.